Danko seseyiyo leyo ndaba bafethu. Ngithanda ukusho ukuthi empilweni awubanjiwa inkunzi because udome, uyayithola. Ubanjiwe inkunzi because abantu ababamba inkunzi badome, uyayithola. Abanayo ugenesis, uyayithola. Abashayelwanga ngesambulo, uyayithola leyo nto leyo. So ekugcineni ngifuna ukuthi ngibeke icace, uyayithola, kini bafana bakithi, uyayithola, ukuthi ukubamba inkunzi akusho ukuthi uyi-clever, uyayithola. And uma usibhekile sokucala sakucorrectisa ukuthi okomuntu uyahlukana nako, uyayithola. Ya uyakuhlehlela kusekwakho, uyayithola leyo nto leyo. So hhayi ukuthi ngithini, uyayithola, just angilwe nabantu, ngilwa nemimoya, ngilwa namadimoni, uyayithola. So kuyena emhlabeni, uyayithola, because manje ekugcineni ninalento yokubhekisa, uyayithola. Leyo nto leyo iyabhekisa, uyayithola, and futhi ayingeni, akusiyo ehambayo, uyayithola. Ya iyabhekisa bafana bakithi. So yekelani ukubamba inkunzi. Asale umsebenzi awukho, uyayithola, but umsebenzi uma ungekho, spin and yes akusiyiyo indlela, uyayithola. Yenza ngenye indlela, zikhona iy'ndlela zokwenza. Danko namandla.